Buzz SA to all social media platforms. Idlozi lithi lifuna ngithatha indoda yesibili. Ngiyabeza abantu bephikisana nogogo wodumo ukuthi ayingeke ugogo. Alikho idlozi elingathi thatha indoda yesibili. Igama lami uphumzile wakamngoma. Ngufakazi walento ugogo adlula kuyona. Nami sike yangenzakalela empilweni. Iyaqala kanje lento. Bengiyintombazanyana nje enhle isipatshapatsha bakithi engathi ukudla okudliwayo. Bengumntwana othanda isonto kakhulu ngiki-worship team esontweni ngishisa ngimthanda uNkulunkulu. Bese kunesokanyana la esontweni elisezela ngikhiphelela ilobolo sekushoda nje ukuthi kuphume isuku lomshado sishade. Ngelinye ilanga ebusuku ngilele ngaba nephupho elistrange nje, iphupho elingaqondakali, iphupho elithusayo. Ngabona umunye ugogo emaphusheni wami ubekabhekele engabonakala ebusweni, kodwa into ade ngiyibona bengibona izandla zimthuqasi zimhlophe, ebonakala ukuthi lo gogo lo usaba mhlophe qwa. Uthi lo gogo kumina, umntanami, kunesihlahla engasitshala ndawana thizeni ngisamncane. Lesihlahla lesi bengisitshalele for a certain purpose, ukuthi sikhule sisize impilo zabantu. So ke mntanami, wena ke you are the chosen one ukuthi uhambe uyosikha lesihlahla ukuze ukwazi ukusiza impilo zabantu. Hayibo, la ephushweni ngathi vele ngisemahlathini ngiseduze nalogogo, uvalo liyangishaya ngizinhliziyo ithi gudu, ikhala kugubhuzela isifuba sonke. Kusenjalo ke ngisephushweni kwavela nokwabe ngathi lento isiyenzeka ngempela. Ngabona ukuthi hayi akusasilona ke iphupho leli, lento yenzakala live. Ngiyayibona ngidwanguza kwamanye amahlathi mengithi hayi mani seplazini thizeni la, naku kutshaliwe, naku yini. Hayi kuvela neqhamuka komunye umlungu ke, lo mlungu uqhamuka ngesipiti, uyagijima, uyadubula, kunezingane zakhe nazo ivukile ishaya ivuvuzela. Ngathi zithi abanye abantu abasemaplazini aseduzane abavuke, nasi isigebengu sontshontshe eplazini lami. Lo mlungu bangumsinda amavuvuzela ngala, nansi nenja emnyango emva kwami ayibekile phansi inginamathela iyangijaha. Angisabaleki, ngiyakhala, ngiyabaleka, ngiyakhala, kunzima, kushubile la khona la eplazini lomlungu. Ngiboneke manje ukuthi lenja le isiseduzane nami, pitbull inamazinya amangaka avulekile. Ngiyabona ukuthi yangithi havuka yiwani ngimoshakele kubheda izinto izonginqa phansi ngikhipha uqhoqhoqo. Hayi ngiyabaleka ke vele sengililahlile ngithemba, inja sengizwa la eduzane, sengizwa la usisi yasondela emaqakaleni nami, sengizwa izigi zenja ngizukhonkotha kwenja kukhalela eduzane. Hayi inja ivelani ifike eduzane nami, mangabe inja ifika ivelani ihlalele phansi inja izihlalele phansi inja ingangilumi. Lapho ngiyaqhubeka ngiyabaleka, umlungu akasadiniwe ngalo uyazama ukudubula but usasekudeni, nami ngiyaqhubeka ngiyabaleka angimile. Inja ivelani ihlalele phansi, athi hamba umluma wena. Inja lutho, inja ivelane ingikhothi inyawo, ingayingeni yokuthi ngiluma inja. Ngisinde kanjalo ke kule ndaba, kodwa njalo ebusuku ngiyavuka ebusuku ngibhizi ngithungatha something lapha eplazini lomlungu. Ngiyangena eplazini lomlungu, ilesi umlungu ngijaha ngeinhlamvu ebusuku, kushubile umlungu seyakhempa engilindele ukuthi ngizoza. Ngicela ukukutshela bengingathi sengiyahlanya ngisho nasemini bengihamba ngijubalale, ngihambe ngidwanguza ngingazi ukuthi inkinga yami ikuphi, ithini inkinga yami, angazi kwenzakalani. Sengifile ngathi nekhanda ngathi seliyangilahlekela, because mina bengumuntu ozala umzali oyi-single parent, uma wami. Okay, ubaba bekaphila kodwa ubekangayingeni, ubaba bekayiphilela impilo yakhe le emaqeleni engenandaba nami. Lapho ngicela ukukutshela ukuthi uma besephethwe inkwantala lephethwe stress engiyise emasontweni, abafundisi bangithandazele, bangithele ngemafutha, bangithele ngamanzi, bangithele ngayo yonke into. Njalo mangabe bengiletha abafundisi bengithandazisa, nami kwakuvelane kube nalomoya le ovuka ngaphakathi, nami ngithandaze kakhulu ngibajoyine, ngingene esithunyweni engasazi nami ukuthi siqhamuka kuphi.
Labafundisi bavelane baphume bathi hayi akusilona idemoni lento le ephethe lengane. Akusilona idemoni. Mangabe kuyidemoni ngabe liyawusaba umthandazo. Leli kuvelane kube khona izinto ezivuka ngaphakathi mangabe sikhulekela lengane isijoyini ikhuleke kanye nathi. Umzali wami esehleli ekhaya ekhathazekile, eyibuza ukuthi uphuma kanjani enkingeni enjengale? Uphuma kanjani kule ndaba? Kube khona umakhelwane wethu omdala endaweni. Athi hayi ngeke makaphumzile sekunyakaze ntombazane. Sukuma uyithathe intombazane eqina, yekela ipride ukuthi mina ngiyikholwa, angene ezangomeni angilifuna usizo lezangoma. Lento le it's got nothing to do with ukukholwa. Hamba uye endaweni ekufanele uye kuzona. Yekela ipride ukuthi wena ini uyikholwe njani. Hamba uyofunela ingane usizo. Ungayekeli ingane iphithanelwe yikhanda phambi kwakho libe lukhona usizo ongalithola. Ayisambeke noma sambe siye komunye umama. Futhi sihamba sehkwalela sifuna ukubonwa abantu, asifuna ukubonwa abazalwane. Uyazazi indaba ezimbi ukuthi ziyaspreadeka, ziyagcwala emphakathini, velane idume igcwale yonke indawo indaba ezimbi. Mesifika ke lapha kuNkosazane, sicabanga ukuthi uNkosazane likhulu azositshena lona. Uma bingelele alibika udaba lami nani. Inkosazane ithulela ivala umlomo tu, ivelana ihosha isigubhu. Ishaya isigubhu Inkosazane, ishaya isigubhu. Mangabe ishaya isigubhu singazibeki lesigubhu bengathi sikhala la endlebeni zami, ngathi sikhala ngaphakathi kwendlebe. Ngivelane ngisukume ngigide nginganqandeki. Nami ngenza into engazange ngayibona empilweni yami. Ngagida ngingakhathali, ngijuluka kugcwale phansi emjuluko kodwa ngingakhathali. Ngizwa obunye ubumnandi, ngizwe enye injabulo, ngizwe enye connection engazange ngayifila anyway. Ngayizwela ukuthi uyabona la ngisekhaya. Mase yaqala kuNkosazane achaze athi lengane kunogogo ababili abahleli kulengane. Omunye ugogo umlozi. Mase kuthi omunye ugogo ugobela. Ugogo womlozi washiya isikhwama eshiyela lengane. Ugogo wakobaba. Mase kuthi ugogo wakamama washiya ugobela inyanga enkulu, yashiya isikhwama ishiyela lo mntwana. Shukuthi lobo gogo abanako ukuxhumana emoyeni, abazani labo gogo bobabili bahleli kulengane. Manje sebeyaxabana emzimbeni walengane. Ingakho ke uthola ukuthi lengane le ayikuthola ukuphumula, ayikuthola ukuhlaliseka. Iyaphithanelwa ekhanda ngenxa yokuthi ogogo bobabili bayalwa, bafuna ongokwabo, bafuna ukuthi lengane le yenze ongokwabo. Emva kwalomgido lo owenzekale namhlanje, lengane igida. Abalozi nogobela wangala esadini la komama bakuzoke bathi ukuthula kule ndawo. Bazoke bathi ukuthula enganeni, balwe bodwe emoyeni. Oyedwa yowina uyena oyothatha ingxenye empilweni yalengane. Lengane le yothatha isikhwama ekuyisona sona salogogo lo oyophumelela, oyoshaya omunye awine komunye. Yehenwe madoda, ngangiqala into enje mina bengazi ukuthi abalozi kuyenzeka kuthiwa sebexabana nogobela thizeni, sebehlangene emzimbeni owodwa ngoba bazani bonke sebehlela emzimbeni owodwa. Sibuyeleke ekhaya nomama, izinto ezibuyele esimweni. Impilo yami nje iqhubeke ibe smooth. Niyakhumbula usikwakunesoke lalingikhiphela ilobolo lasesontweni, lalingikhethile esontweni. Ayike nomshado futhi wenzeke kube mnandi, kube umshado omhlophe, kube indumezulu womshado, kube mnandi kube nje yami. Hayi sibuyele emzini futhi ngihlele kamnandi emzini wami. Yonke into iphashasha kumnandi. Angena amanzi endlini. Ngelinye ilanga ngilele zaqala phansi lezinto. Mina ngazi ukuthi kwenzakalani, ngaphaphama sengisemzini kaNkosazane. Sengikulo yamuzi ngigida, ngidansa, ngicula, ngikhala, ngihayiza, ngizizwa nje ukuthi kunalento le phakathi kumina. Ayike uNkosazana angitshele ukuthi ayike ntombazana isikhathi sesifikile, isikhathi sokuthi uzothwasa. Uyabona njengoba ula mina ngiyathwasisa. Shukuthi ke uwinile ukugobela thizeni asazi kodwa
kodwa siyacabanga ukuthi ugobela uwinile, ingakho la uzothatha isikhwama sobunyanga. Wena uzobe ugobela, wena uzobe isangoma. Sho ukuthi abalozi ilama spirit lawa asebenza ngokuthandaza. Sho ukuthi abalozi bahlulekile empilweni yakho. Ake mangabe ngithwasa la ekuthwaseni kwami, it was different. Ngisho nogobela wami bekathukile. Athi wena ungene elinye idlozi eninamandla kakhulu. Idlozi eninamandla sabisayo because bengenza imisebenzi enzima. Ngicanda igodo. Ngibe namakhono engazi ukuthi ngike ngaba nawo. Avela navuka esithubeni. Ngicela ukukutshela ukuthi ngangibaza ngibumba izinkamba, ngibumba amabhodo amakhulu. Ngibhizi nami nginto nje engaqondakali, nami ngingayiqondi ukuthi ngisidikiselo saliphi ibhodwe. Ngaqeda ukuthwasa, ngagraduate. Ngagida umgido omkhulu wokuthi sengiyaphuma ke manje, sengiyoba nendumbe yami la engizosiza khona abantu. Hayi ke mangabe sengiphumile ke emgidweni, vele ekhaya ngifikile nami sengiyasebenza, senginendumbe yami, sengisiza abantu, sengisiza impilo zabantu. Lapho umyeni wami usupportive, very supportive. Ngangakholwa ukuthi mina ikholwa liyoqhubeka nalomshado, kodwa umyeni wami waqhubeka wathi ngafunga phambi komfundisi ngathi ebuhleni nasebubini ngiyoba together nawe. Ibona ke bubi lobu bokuthi mina ngiyikhola umzalwane ongcwele ngcwe, insizwa nsi eyashada, insizwa nsi igcinile enkolweni, ibhizi manje ishade nogobela. Hayi umyeni wami wayibamba zaqina. Kwathi ngelinye ilanga ngilele endumbeni, ngavelane nje ngafike lobuthongo bathi fithithi. Ngalala endumbeni. Mengileleke endumbeni lana ngiphupha iphupho engalazi ukuthi liphupho liqonda ukuthini. Ngiphupha endumbeni ngiyagida, ngidansa nabantu abangaqondakala, ngazi noma imkhovu or amadlozi or yini lento lengidansa nayo. Ngiyadansa impela kujatshuliwe, ngiyashada ulililili, ngiyashada abantu bayakekiza, ngiyashada. Ngiyabona namadlozi ami akudala engihlezi ngicula izithakazelo zawo, ngiyawabona khona lemgidweni. Kugcwele emgidweni, kugcwele amadlozi wona ahlele ematafuleni ayajabula athi hawu ke mntanami ukhethe kahleke. Hayi bushadile, ushada kahle. Nansi imhlola yami, wakwashada umuntu eshadile. Hayibo, nansi inkinga ingehlela. Nansi into iqhubeka. Njalo endumbeni mangabe kunomuntu ngizosiza umuntu, ngivelane ngizumeke. Emini kabhangi ngizumeke, ngiphuphe leliphupho leli. Nomyeni wami angisakwazi ukuya kuyena, sengivelane ngilala endumbeni because ngivelane ngiphuphe leliphupho. Noma kuthiwa mhlawumbe ufuna senze inkonzo yekamera, ngivelane ngizumeke lapho. Ngiphuphe leliphupho, ngiyibone ngishada. Ngiyibone kugcwele amadlozi ematafuleni, ngiyibone ngigida namadlozi. Indoda ikhona futhi la, ngiyasibona isithombe sendoda ekumele engishada nayo la. Ngiyayibona le ndoda ukuthi indoda engazange ngayibona empilweni yami, indoda engayazi, kodwa ngiyambona umkhwenyana engibekelwe yona ekuthiwa umkhwenyana wedlozi ke lo. Cace ukuthi le ndaba le ishubile. Ngibuyele kugobela wami owangithwasisa. Ngithi gobela, kunento kanje ngiphupha kanje. Yini kwenzakalani? Athi ugobela phela lo mkhonyana lo onaye, umkhonyana owamkhethelwa abalozi. Manje uphethe idlozi linomona, lifunela owalo umkhwenyana elalikhethele yena emaphakadeni. Kodwa ngoba idlozi linomusa, alisho ukuthi lahla lo, ngoba lo myeni kudala naye ehlala emzimbeni wakho, waze wayikhethela owakho umyeni. Nalo ledlozi lithi lifuna owalo umyeni. Hayibo gobela, into ezokwenzakala kanjani le? Wakwayizwaphi indaba yokuthi umuntu nabayeni ababili? Ugobela athi idlozi ke lifuna okufunwa yikona. Okufunwe idlozi ke aliphikiswa. Idlozi liyayikhombela indlela. Idlozi awukwazi lo yakhona, kodwa idlozi liyazi lekiwa khona. Ilona ezokulida, lizokushitshengisa idirection, lizokubamba ngesandla. Lake lakulahla na idlozi lakho, ngoba kusukela emaphakadeni ujahwa izinje emaplazini abelungu, ujahwa inhlamvu emaplazini abelungu. Idlozi belikhona, lizivikelo lakho liyihawu, liprotector inhlamvu.
Usabani idlozi likhona? Usabani? Usendaweni ephephile. Thula wena, yekela umnikazi womsebenzi enza umsebenzi. Yekela umnikazi womsebenzi akulide to the right path, to the right path. Yekela umnikazi womsebenzi akuyise le kumele uye khona. Wena okwakho ukuthi uhlale ulinde umnikazi wempilo yakho, umnikazi womsebenzi akuyise le kumele uye khona. Goduka uye ekhaya uyolalela, uvula amadlebe ulinde ukuthi istep esilandelayo edlozini sithini. Wavelana ugobela wami wangididisa okokuqala kokugcina. Ngibuyele ekhaya. Inhliziyo yami ibhlungu. Mengithi ngiyayibuka indoda yami ibhlungu. Into engizoyitshela kanjani ukuthi ngibhekene nesimo esinjengalesi. Indoda yami kudala understanda kanjani ke lesimo. Ngisasenkanankaneni yokuthi ngifuna ukumxoxela ukuthi kwenzakalani empilweni yami kodwa ngakamxoxeli. Ngilele ngelinye ilanga. Ngiyayibona sengiyadavuza futhi kuleli plaza. Le plaza engangidavuza kuyona kulona few years back ingakashadi. Sengiyadavuza futhi kuleli plaza ngiyahamba angazi ngifunani. Ngiyahamba kuleli plaza angazi ngifunani. Mengihamba ke kuleli plaza sengiyabona buqamama ngiyasibona lesihlalo lesitshalo engihlezi ngisibona emaphushweni ami kudala. Yazi mangabe ngisondela kulesitshalo ngizwe inhliziyo yami ibe excited, ngizwa kudeda uvalo, ngizwa injabulo yami iqala, ngizwa kuba khona engathi gobhoza imfula yamanzi eswini, ngizwa injabulo enye emangalisayo. Mangabe sengihamba ngisondela kulesihlahla engihlezi ngisibona emaphushweni yami. Mangabe ngithi ngiyafika ngibona kunendoda ebhekelemi ithi usuze wafika nkosazane. Dala ngalilindela losuku lokuthi mina nawe sigcace sishade sibe indoda nomfazi. Hayibo, mangabe ngithi ngiyayibukisisa le ndoda, iyona le ndoda le engangiyibona emaphushweni nami, iyona le ndoda engangibona ngigida ngishada nayo. Into ezothi 1 mangabe sekunje, into ezothi 1 ivelane le ndoda ithi sondela ke vele manje simane sishade ngoba imoya yethu iboshelwe ndawonye. Akekho umuntu oyoshintsha lo daba, akekho umuntu oyosihlukanisa. Sasidalelweni kwasemaphakadeni, sasidalelweni kwasekuqaleni. Sondela nkosazana, ayikho into ozoyenza, akukho ukubuyela emuva, akukho ukuhlehla. Idlozi lakho selikhulumile, selikhethele, kuyomele wenze lokho okufunwa yidlozi. Le ndoda isulula izandla ke ephushweni lami. Ngisondele. Ngivelane ngiphaphami. Buzz SA to all social media platforms. Iphela kanjalo ke indaba yethu isiyolala ibonene ezitorini ezilandelayo. Siyanthanda kakhulu.